inkosi uMdingi wasuka wayobikela usakwabo uDinizulu ukuthi namba abantu seziyaguqelana nabantu nabelungu abantu abayidingi lento odinga ukuthi ubheke uhlole ingane ayizele balekani uthi uMdingi balekani nina nonke inkosi isikhona balekani nonke sekuyahlakazekwa funa uqaphele lelo gama ukuthi ngithini ngizwe kahle balekani nonke manje ngikuzwe kahle seyikhona inkosi kube kuthi uzala amantombazane lo muntu ayikho inkosi la manje ke isitholakele ubalekani balekani umqala koqilo umqalo baqilo sigcina into ikude intambo singamthinti isithinta abasemumva ethwele ubukhosi bukayise uMdingi ubalekani lo balekani lo ubehlala lapha ephekelwa zonke izinto edla into oyithandayo khuleke ehlala ubalekani umgqala koxilongo ungalo simaqilocilo sigxila into ukude intambo zingamthinti zithinta abasemumva ethwele ubukhosi bukayise uMdingi yibongo zakhe-ke lezi balekani lo iyona nkosi leyo okuthiwa ibalekani mase